Nkosi yethu simakade
ngathi ayingikhethe inkosi enkulu yasebuhleni mama Nazareth. Nami batana basezulwini ngiqale nje ngokuxolisa engilozini ehlala kuleli thempeli eSandamezo. Nginamahloni nje ngiyazinyeza ngoba angwenzile umthetho kaShem. Njengoba nje kuthiwa masize enyazini lwezulu sinasihlobo batana basezulwini. Njengoba ngiwazi kanjena nje ngingafakilesha ubuhlalo ngingafakilesha amadavadi batana basezulwini. Akuyikhona ukuthi cha batana basezulwini njengoba kinjena nje akukhona ukuthi kulinyelwe ekhaya. Akulinyelwe ekhaya batana basezulwini. Nje bengihlithekile nginobhuti okhona kulezi intaba ogula kakhulu ngoJuly impela wayegula ngendlela eyisimanga. Ngathi ngisebuhleni ngathatha isinqumo sokuthi phela mangifike ekhaya ngihambe ngiyombona kulelo zwe ngalazi. Ngokuthi ke into mosuyidlile akuvumi ukuthi ulale. Ngixolisa ke uNkulunkulu omkhulu uNyazi wezulu kube ngingene nje manje nje mangibuka yonke indawo mina nje nginomehluko kanti ngiyazi ukuthi cha akhonto ngoba kulinyewe ekhaya. Kodwa ngithe ngoba ke ingubo zona kayisali. Ingubo uhamba nazo noma uzobuye ngakusasa. Ngathi cha ngoba ingubo zami ikhona. Nobhuti futhi engize kuye uyinikele ngokuthi uzongikhapha ngilethe lana. Ngathi cha ngiyayi impela Nkosi yami noma ngizibona ukuthi hayi angimuhle kahle. Ngiyaxolisa ke engilozini yesabatha abatana basezulwini. Ngibonga kuNkulunkulu omkhulu uNyazi wezulu. Batana benkosi. Ngesabatha edlule kwabe ngisangene njengalezi ikhathi ngibheka ngithi Nkosi yami abatana bakaNkulunkulu baphelele lapha baphelele khona ngisezweni engalazi noma ngiphuma ngithi ngibuka izintaba ngingazi ukuthi ngikabona into nje yitshe limhlophe. Ngahlala laze la ushona ngihleze endlini ngiyakwazi ukuthi ngikhonze uNkulunkulu batana basezulwini. Lokho uhlala ngiyakusaba mina ngoba ngelinye ilanga ngezwe kuthiwa ngithiwa kubabi ilanga ukuthiwa wezwe umuntu engqongqoze eminyango wathi ngena. Umuntu wangangena waphinda wangqongqoza wathi ngena. Umuntu wangangena wathi mase ngqongqozo kwesithathu washo ngokukhatheleka ubaba wathi ngena. Kuthiwa wangena letho wangena amathambo afika athi fala kahla. Manje uma kukhona isabathe engilovileyo ngibe novalo ngesabe ukuthi Nkosi yami lo muntu wabekwa uShembe kimi ngiphuma emanzini namhlanje akadleli uthu lambili ngoba kuthiwa washo lawo mathambo athi lo muntu akaye esontweni ngoba sengabanjena nje la umuntu esimnikwa uma siphuma emanzini batana basezulwini. Manje ngahlala nganovalo kwase kufona undodana wami ozalwa usisi omdala ensukwini nje wabuza wathi mamncane lapho kuhle na. Ngathi mina kuhle kumnandi futhi kodwa engishoda ngakho isabatha ngangilithole. Wathi mamncane bengasheshe ngacabanga ngabe ngakuthintela umshumayeli ngiyamkhohlwa kodwa la ekhaya umkhabe wathi ngizokuthintela yena ke mhlawumbe uyokulanda. Ngathi mina ngabe ngoba izolo lapha ngilazi nokuba kude kangakanani nanga impela izolo bagcine sebethintene. Washo ubaba ukuthi akekho uye lapho khona inkosi. Wathi kodwa ayibabikho inkinga khona bazongilanda. Kube sengathi ngiyaphupha ayinemini ngingakazi noma ngizohamba ngathi ayanginandaba ke noma ngasahamba kodwa khona ngilungisela ukuthi uma kwenzeka ngihambe ngesabathweni. Nangampela
gcineke ubhuti ade ngilethile khona la. Ubhuti ke yena akayiyona ke lenkonzo kodwa futhi akangiqwasi ukuthi mina ngiyile nkonzo. Kade ngilethile ngenhlanhla kaNkulunkulu sathi sahamba kwakhona onkosana sificana nabo ngathi mina lapha mhlawumbe bayakhona laba ngoba nawe uthi akayazi kahle le ndawo. Nangampela labo onkosana wabamisa nangampela ibone bese sihamba nabo saze sazofika lapha abantwana basezulwini. Ngingazi ke ubaba umshumayeli noma khona nabese bakhiphile mhlawumbe kodwa ke ngithemba ukuthi ngoba naye simtshenile mhlawumbe ubatshenile ukuthi ababuyi. Hey bantwana basezulwini mkhulu uNkulunkulu namhlanje manje ngizizwa inhliziyo yami emnandi noma nginovalo ngoba le ndawo kaNkulunkulu iyesabeka kodwa zasemhlabeni asizesabi. Kodwa nje ngizizwa inhliziyo yami ithokoze ngendlela engeke ngize ngiyichaze ukuthi ngathi inhloboni ngoMantuli-ke mina bantwana basezulwini ngiganekwa Qwabe. Umfundisi wami uGumede uyindodana ke kimi mngani baba wakho omncane. Ithempeli lami ivuthelana. Lo obengithintela ubaba uMkhabela umshumayeli wami uQwabe. Hey bantwana basezulwini naye ngiyambusisa nobaba uMkhabela futhi naye ngiyambusisa naye ngoba ungikhuthazile noma sengithanda ukuthi hayibo ingabi kude kangakanani le ndawo basebexhumana ke nobhuti wami sebetshenana ke ngocingo ukuthi ukuhamba kanjani. Bantwana basezulwini uNkulunkulu mkhulu ngiyambonga ngendlela engeke ngize ngiyichaze. Nginethemba nezimfu ezingiphethe emzimbeni wami uNkulunkulu uzoyiqeda ngifikile kule ndawo nasezweni lakithi ngoba ngixoxa indaba enkulu bantwana basezulwini ukuthi ngibone isimangaliso kwase ngathi ngisebuhleni ngendlela engibone kuyiyona ngesaba isho ukuphakamisa amehlo ngendlela engibona abantu bebaningi ngayo abantu bonyazi. Bantwana basezulwini uNkulunkulu mkhulu kakhulu. uShembe usenzele imangaliso bantwana basezulwini ngoba uNkulunkulu uke khiphe isizini obukade ukulo kungazi ukuthi uzawuphuma kulo kodwa uShembe akukhiphe kulo uyibonisa uphumile kulo. Nginomntwana abantwana basezulwini. Umntwana wami ngahlala nje mina ngishadile iminyaka yaba 5 ngaze ngamthola ngonyaka ka6. Nomntwana wami wagcina eshona washona impela wabekwa ngingekho mina ngiseThekwini insukwana nje zazimbalwa kungaphathekile wayemelapha. Uma sesilandwe imoto alikho linye lapho makwathiwa nje umntwana ushonile sahamba singasaboni ngisho emehlweni sesize ekhaya ngoba lo mntwana wami eshonile. Ngangibuza ngithi inkosi ubungephelani yena uma kade ezobuye futhi ahambe emhlabeni. Kodwa ngoNkulunkulu omkhulu waqondana nelanga lika14 ngakayithathi ke mina bantwana basezulwini lengubo. Mina ngangiyintombi nje yasemhlabeni ngathanda nje kwaQwabe ngalotsholwa ngagana ngiyintombi nje yasemhlabeni ngafika futhi ngawumama nje wasemhlabeni. Ngishonela ile ngane nje ngumama nje angayithathi le ngubo bantwana basezulwini. Unomkhokheli umkhokheli wethu omdala uMasabela wakwaMhlomo akasekho manje. Wayehamba ibanga elide eduze intaba izwe lakithi linentaba. Wayehamba ibanga elide mayeza lapha emzini wakwaQwabe ezokwenza u14 omama bakhona nje babekhona babe u4 babe u3 omama bakhona babekhola behlupheka labo umama. Ingaziwa lenkonzo ingaziwa nje bebizwa nje ngeinhlokwana labo umama eze lo mama ezobenzisa u14 kuthi noma kwenza imisebenzi phakathi komndeni babulala inkomo ngoLwesihlanu ngeSabatha dingabaya esithebeni phela bazogana la ekhaya babeya befike behlale bengahle kodwa bengene khona bahlupheka laba umama ngendlela ongeke uzichaze thina sangena sikubuzo ngoba isho wayesengakholwa
kodwa wayesesidansela isiginci sokuthi inkomo ayibulawe ngeSabatha idliwe ngesonto. Mayifa ingane yami umama Masabela wathi mase kuthiwa sokuphelela abantu bonke bomndeni nakumakhelwana, wathi umama Masabela mina lokhu ngimemeza uShembe ukuthi kwakusebaba inyanga yezulu, wathi mina lokhu ngibiza uShembe akavuke avusele ingane bafika abazali bayisivukile, kodwa le ngane sifile ngoba isimbuziwe. Batwana basezulwini ngahamba umhlaba ngawuboni, ngaze ngawufika entabeni zasekhaya, safika ngo4 ekseni, sathi sifika nje kwathi ingane lokhu iphuma ngo4 ntambama, kodwa sizavuka ngo4 wasekuseni. Batwana basezulwini lapho engaqala khona ukubuka ngathi lo muntu okhuluma ngayo ba yavuka ingane yami noma yayincane ingakwazi ukusixoxela ukuthi iboneni, kodwa sabona thina ukuthi hayi uShembe lo vusele ingane. Batwana basezulwini sahamba, batwana basezulwini nalengane sathi cha, ngangiqala ngalelo langa uGqoba ebuhleni, sathi asambe sobonga kulo baba othiwa uShembe, sobonga uvuka kwengane. Ngampela safika batwana basezulwini sabonga kubaba uShembe. Ke batwana basezulwini umkhulu ngendlela engeke ngize ngiyichaze, futhi ngicela ingilozi ehlala kuleli thempeli batwana basezulwini ukuthi ayengikhumbule ingibuyisela batwana bami kwedukeni, ngoba mina ngaba ngathi mase ngena kule ndawo abatwana bami nami ngabakhombisa le ndlela ukuthi nansi indlela eya ezulwini, kodwa nje kakhulukazi yena sengiyambona ukuthi hayi khona akasahambi ngendlela engiyithandayo. Ngiyamcela uShembe batwana basezulwini angitsheni nangibikela unyazi ukuthi uNkulunkulu angambuyisele wamntwana embuyise ezokhonza unyazi lwezulu. Batwana basezulwini noma engaphuza amatshwala, kodwa ngiyambona ngimzala ukuthi hayi khona akasenjenga indlela engangimaze iyona. Uyinsizwa manje ukhulile. Batwana basezulwini indaba zikaNkulunkulu ke zinkulu futhi ziningi, kodwa inkinga yethu siyayikhohlwa. Kodwa mangathiwa nje manje ke kuphunywe ukukhulumela semhlabeni, ngizobe ngikhuluma ngiqeqebula. Ngiyamcela uNkulunkulu batwana basezulwini ukuthi ngikhuluma amazwi uShembe ozokwenza ngingakhipha abatwana bakhe ezulwini, ngikhuluma okuzothandwa uNkulunkulu batwana basezulwini. Sahlala ke batwana basezulwini kumnandi, sishadile kwaQwabe, kwashaya isikhathi ubaba wengane zami wathi uyeze ekhaya. Kwakuseqalile emakhaya ngalezo ikhathi, isitolo sasesinye endaweni yakithi, ngoba kuthiwa thina singabasenkandla nje sekude kabi thina nenkandla, siyamase enkantolo kanjalo uma kukhona into soyenza khona. Kahle kahle kuze kube ngcono ishowo ngoba nje siyothenga sithenge ishowo, kodwa khona singabasenkandla. Ivele kuthiwe nje ubaba wengane akaphilile, awenyuke ngoba usala yedwa abantu behambile bemsebenzini. Ngagibela ngoLwesibili, ngagibela ngahamba ngeze eThekwini, kanti ngihamba ngeze eThekwini nje vele bawuhambe ngo11 ebusuku kuzosa ngoLwesibili. Ngafika eThekwini, batwana basezulwini kulikhona khona, kodwa uNkulunkulu asenza singapheli amandla. Sibuye naye kumangaze nje kuphathwe ikhanda nje ngoLwesine, ngomsombuluko washona ebusuku. Simanga kumangale noma ubani kwenzeke yini. Ke mase sifika naye abaningi bayazi emakhaya ukuthi izinto eziningi zihlanganiswa kanti abangobaba. Uma aqeda ukubekwa bese sibuya ekhaya, siyazwa kuyangena ubhuti bakhona abadala bathi la ekhaya saphuma umuntu, abantu bakweminye imizi abamemeza izingane balethela izinto zabo ngoba kufanele kuhanjwe kuye embhulweni. Bese ngakusasa zibophela imoto kuhanjwe kuye emazweni engangawazi nami futhi mangangisele ekhaya nabanye omama.
zibophela imoto zihambe kuthi kuntambama bese ziyafika. Bafike bahlala abantu esangweni. Bese sesibizwa kuthiwa siphumeke thina sisekhaya size kubona. Kwafika kwathulakala ke kwakhuluma ukuthi kwenze njani. Kwathi egcineni kwasumama ubhuti omunye ozalwa yilowo mama lo wayenze lowo mkhuba. Wathi ngithulele ningamtshela uMaNtuli ukuthi izangoma inuke nangomama. Hey, nabanye nendodana yakhe encane. Hey, kwasanganeka kwangazeki ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Sabuya sayekhaya. Yaba amaqembu amabili ke ngane zakwethu. Impi yavele yaba amaqembu amabili ke manje. Ekuhambeni kwensuku bashintsha abantu bona bebehambile. Base sebechema abanye ngakubabulala. Nami ngase ngiba nebandla lami echeme ngakumina. Wona ebuhlungu nje bisimangaliso wangangenelwana nje umndeni omkhulu bethi kwagcina bathi nje kungasangenelwana nje kungasangenelwana nje kubangwa lo baba wengane zami. Ayi ngathula ngabheka angalandeli njalo esontweni. Ngisuka ngangilandele esontweni intaba engihamba ngethempelini. Intaba engihamba ngethempelini. Laba bantu nama kuvuma nje ngibabheke. Kuthekusuka lapho batana basezulwini. Kwangivela isihlobo sami nje eseThekwini. Wathi ngicela ufike la eThekwini. Khona ngifuna ukukusa khona. Lapha ngibonga khona amandla kaShembe. uShembe mkhulu ingane zakwethu. uShembe singamlibali ngoba uShembe wena usukucabanga ukuthi uShembe akakuboni ukuthi udlizana nokuthi kanjani. Kodwa kanti enisuke sekubonile. Hayi ngigibele ngiseThekwini. Athi uShembe ngizokudelisa. Ngathi ngifike eThekwini wathi lo sihlobo sami hey manje sekwenzeka inkinga. Umfana uhambile wazi kule ndawo. Umfana uhambile emazweni akubo namhlanje ahambe kusini. Ngathi mina ngigibela umfana wayigibela hey ngathula ngayibheka lento. Athi hayi ngizobe ngibona ngihamba ngayikhaya. Into mase ngifikile ekhaya ngiyalandela manje nala esontweni ngiyasonta ngesabatha ngihambe ngesabathweni. Sengifunde nokulinda. Sengikwazi ukuthi makuyisabatha ngingadli nje sasahambo lesithathu ngalezo ikhathi ngolwesithathu ngingadli. Ngiyathandaza manje ngithi Nkosi ngithulela umthwalo wena uya bethula abantu imithwalo. Ngicela ungethulele umthwalo ngoba lo mthwalo uyangisinda. Hayi ngihlale abantwana basezulwini. Ngihlale wathi kusuka nje ngangaphuphi abantwana basezulwini. Njenganamhlanje nje ngabe ngimbulali ngoba phela ngabe mina engatshena lelo ndiyi ukuthi menze njani. Hayi wathi uNkulunkulu mina ngimdala. Kuthe kusuka nje wakufika into engudlizo. Hayi ukuthi ngiphuphe. Ngivele ngidlinze. Yithi Nkosi yami. Lento ithi ngoba wena uthi manga usukhulula lezi ngubo uzokholwa. Uyekumela ingilokhu kumkhokhela umtshento nowabulala. Ngoba phela uma ufuna ukuya lapho ufuna ukuya khona nje wena usukubulala. Ngidliza nje shemini ibalele nje kanje. Ngidlize lento bathi khona umuntu omtshenayo lento. Ethi uma usukwenzile lokho lezi ingane ngoba zincane kangaka nje omdala wayifunda second year. Athi ngoba lezi ingane zincane kangaka nje uma usukwenzile lokho nezalaba yana ke manje nawe sesithi ke azukhambele. Zosala nobani lezi ngane. Imele lento ngidlinza. Ayi ngithe ngisuka lapha ngathi ngeke agibele ngeseThekwini. Sengicabanga ilisi manje lolanda imali yami manje. Mangifika eThekwini hayi hlobo sami kunento enkulu ngifuna ngenze ekhaya. Manje ngilandrile imali ngisobuye ngibuye. Nangampela wanginika waneda wanginika ngathi Nkosi ngiyabonga. Ngangibuya ngangiye ekhaya ngangifike ngihlala phansi ngathi Shembe ngithwalele umthwalo. Nangampela uShembe wawuthwala umthwalo ingane zakwethu. Uma uShembe umcela ngeqiniso ungamhophi. uNkulunkulu uyakwenzela usukucela. Ngathi ngizizwa ngangizimoya wami usuvuleka nje. Kuthi noma ngihlangana nabantu ngingabasenandaba. Ngithi sanibona ngidlule. Kanti qala ngangiqonda nje endleleni ngiqonda nje ngingazi ukuthi ngizobenzani laba bantu.
inhliziyo kunjalo. Hayi ngithe mase ngizwa ukuthi hayi umoya wami manje usuvulekile. Ngithi kwakuguthi ngase esefika umfundisi wayekushumayela ngaleso sikhathi. Wasefika umfundisi wafika ekhaya ezosibona ngathi Shumayeli ngiyacela ungiqoqela abantu bawaqwabe bonke. Wathi kwenze njani mamncane? Ngamxoxela lonke indaba njengoba kade ngixoxa. Ngathi ke manje sokushaya isikhathi ukuthi mina ngicela inhlambuluko. Laba abakwenzayo mina ngicela inhlambuluko. Hayi mina ngempela ingane zakwethu ubuye kweqeke. Ngiyakwazi ukukhipha konke kuze kuyophika lapha ngoba ngiyakhumbula nginikufundisa imali. Ngingakanayo inhliziyo ethi angibaxolele laba bantu. Ngamnika umfundisi imali ngathi akahambe enikelela baba ingane zami. Hayi ahambe umfundisi abuye ethi umnikelele. Abuye ubaba aye kumfundisi. Athi ngihlezi kabuhlungu la ngikhona. Hamtshela umawe ingane zami ukuthi ngicela iqede lento ngoba mina ngihlezi kabuhlungu la ngikhona. Ebese ngitshena mina hayi khona akukavumi emoyeni wami. Abuye futhi amtshela athi ayibona lengane yakho ukhonza enokhulelana ethi babuka amathunda akho ngizobafaka lapha. Ethi mase buye njena lelo ingabona nami ukuthi ayikhona. Mase ngizohanjelwa izingane zami phela sengokunye lokho. Ngathanda zathi Nkosi ngicela umthwalo shembe ungethule wona. Nangempela ke ingane zakwethu ke wayeseyabaqoqa ke mase kutheni nakabaqoqa futhi naye engabatshela ukuthi ubaqoqela ini. Sase siyahlangana. Mase sihlangene wayesesho ke ngithi cha nibizile benganichazelanga lutho uma mncane uzongitshela nibizile. Nangempela abantwana basezulwini ngasukuma ngangihleli phansi ngoba ngangisagqokile leso sikhathi. Ngathi cha nibizo yini abantwana basezulwini. Ngathi ngoba ngibizile nje ngoba wengane zami ehambile emhlabeni. Angisho ukuthi lo muntu kuye wayiqamba amanga. Wayibona lento wayibona. Kodwa mina ngithi kusukela namhlanje ngicela obengangene ekhaya sengicela ngene. Nami la kade ngingangeni khona sengizongena. Ngicela lento siyiqede. Osasele nakho sengokwakhe lokho njalo kusukela namhlanje ngiyayiqeda lento ukuthi kayiphele. Hey kwaba simangaliso abantwana basezulwini. Ngambonga uNkulunkulu ngoba mhlawumbe ngaba ngibanga ngisangena la esontweni ukube ngase sengiyenzile into engangifunzwa abantu. Ngiyambonga uNkulunkulu umdala la ngama sikhomba uNkulunkulu umdala. uNkulunkulu ubona shawa ukuthi ungazange uyixoxele umuntu okudlinzayo uyakubona ukuthi manje usudlinza ukuthi wangikhipha uNkulunkulu ehlazweni loba ngelinye ilanga ngizithole ngiwumuntu okuthula umuntu owambulala ngoba phela noma ngabe ngangazange ngiphathe emvuthu mina ukuthi ngimvuthuzele lo muntu kodwa mina engiye kuloya ukuthakameza. Manje ngambonga kakhulu kwengane zakwethu uNkulunkulu ngathi uNkulunkulu mkhulu usimangaliso wamnandi wahlangana umndeni sokuthenga ibhamu abayibathenga ibhamu bazodubula ngapha bedubulela baba nami. Hayi uNkulunkulu ayilungisa inkinga abatala basezulwini. Ilapha engambona khona uShembe uNkulunkulu. Ngathi mase ngikhumula ingubo ngabona ukuthi ayikho into engizoyenza ngihanjele ubaba wengane zami ngimncane. Ngangimncane wengane zakwethu. Ngangimncane ngendlela esimanga ngoba ngithi omdala wayefundiseke ndiya. Kodwa ngathi uNkulunkulu ngizwa kuthiwa akahluleki mondlo wey'ntandane. Ngangena kuShembe abantwana basezulwini ngamkhonza uShembe ngahlala azange ngibonakala untandane bami. Ngahlala abantwana basezulwini. Ngahlala ngathi cha usithele hayi ukuthi uhambile ubaba wengane zami usithele. Ngathi ubaba wengane zami khona njengoba namanje njengoba ngilapha nje ngiyambona ngamihle engqondo ukuthi ubaba wengane zami khona. Ngahlala ke mina abantwana basezulwini. Ngahlala nje nginey'ngane zami zo-4 abafana babe u2 amantombazane ayi2. Kodwa ngalihlala ngalibuka izwe licwebezela lilihle. Ngathi yize licwebezela
mina ngihlale nezingane zami engiphe uNkulunkulu angihlale ngemukele nangampela ngahlala kwaQwabe phakathi komuzwa kwaQwabe abafowethu bakhipha izingane zabo bathi asizongihlala sizamzazi encane kakhulu ngahlala kule muzi ngahlala kumzali cha la uBaba wangiletha kulo muzi ngahlala kule muzi ngingane ngahlala ngibheka umhlaba kwesihambeni lesikhathi ngababona behutshwa amakhosikazi esehutshwa omama abangane obaba unkosikazi ethi mayise ehangile ubaba abona ukuthi ubaba usehambile kanti ubaba ukhona ubaba usuke sithele ngahlala ngathi Nkosi lokho engiphe khona ngomukele ngazombili ngihlale nabantwana bami ngahlala bengane zakwethu ngumama ongenaphunga ngahlala ngumama ongenaphunga ngingalandele iphunga baze bakhula abantwana bami nje namhlanje ngugogo sengugogo namhlanje na kodwa angizange ngize ngibe nento eyinkinga endleleni yami uthi namona kuMaNtuli manje nayibona into seyenza cha ngathi ngizohlala emzini kaQwabe mhlawumbe njengoba ngithi kuze kushaya isikhathi uma ngibe ugogo mhlawumbe ngaphiliswa yilokho abantwana basezulwini ngoba ngathi ngizohlala emzini kaQwabe ngihlale nezingane zami noma ziyincane zizokhula uNkulunkulu yazi ukuthi benzani ngahlala izingane zakwethu umama ohlala ngentombi umama nje ohlala ngentombi ngoba umngane wesibili akazibebikho umngane wesibili uma usuhanjele baba wengane zakho ufuna kuhlale wena uthi Shembe uyangibona uhamba ungenansolo uthi nxa seshaya ikhathi tami batala basezulwini ngisibheke umsikushayisa sami isikhathi ngisibheke ukuthi ayisoshaya phela so ngoba sonke siyeza ngisibheke ukuthi inkosi yami emhlabeni ngoba sengigula eselungisa ubaba wengane zami ethi uyeza uma wengane zami ngikhambe ngenansolo kuye ngikhambe ngenaphunga abantwana basezulwini ngoba kuthiwa hayi kuthiwa vele izinto ziyenzeka ngoba phela isono simnandi isono simnandi kuthi izinto kodwa zona ziyenzeka uthi uyahamba wena yaqhamuka angithi hamba manje kulungisiwe ngale uyeza ekhaya uyajabula umkhwena wakho uyabona nanto uhududu lwakulandela emva kwakho uyakulandela ekhona la emhlabeni engakahambi wona kodwa kuthiwa yakulandela batana basezulwini asimkhonze ngokweqiniso Shembe batana basezulwini simkhonze ngokweqiniso ngijabe mangizothi uNazaretha lenza into embi ngithi kodwa Nkosi yami akasesabi ngoba besashiya ukuthi mangenza into embi njabe ngisho ukuthi uMaNtuli wenza into embi sathi uShembe wenze yabona umkhulu kaShembe yabona ke umkhulu wenza umfazi bakaShembe noma bangasasho kanjalo bathi nje umkhulu kaShembe basho inkosi ihlale lapha ningasilutho kuyimina engonileyo siyacela ukuthi uNkulunkulu batana basezulwini asikhumbule siyacela ukuthi uShembe asikhumbule ngicelela imihla batana basezulwini ukuthi uNkulunkulu kengangifike nawo aphinda angangiyandisele eminye ngibonga kakhulu batana basezulwini ngibona namakhosazana engaka batana basezulwini nomona ngalaba bantu ngivele ngibe nomona ngezingane zamantombazane batana basezulwini ngithi Nkosi yami kube sayilungisela esiswini kube kuyenzeka sifihle sizoyiphume ngalela langa naye sizohamba yakhuphuzwayo pho akwenzeki kanjalo kodwa siyayicelela iguqweni zethu uthi uNkulunkulu asikhumbulele izingane ezincane batana basezulwini isikhathi sibi isikhathi batana basezulwini siyayicelela izingane ezincane uShembe asikhumbulele zona asifihlele unyazi lwezulu amakhosazana akhe la awafihla uShembe batana basezulwini ngoba mama sinendaba enkulu thina abakhokheli sikhuluma kuze kukayeke imlomo mama beswa abeze mama mhlawumbe balapha kodwa abancane mama banenkinga kodwa thina sifuna sikhulume ngoba angifuni ngebila ngumuntu obesethi azange ngize ngimtshele noma sokukuphi kunjani ngithi cha mina ngilungise yami indlela nami ngizahamba ngayo kuthi omama bafaka inkulu omama bayifuna inkulu ashaya ngentshothovela zabo kuthi abamama bafaka insolo ekhanda
abafuni insuku angithi kuba ngifakile nje mhlawumbe benze unqabasho indodana yami sithi angihambe ngesontweni ngoba ngithe bona ukuthi izinto lezi zihlasa zoyidisa kanjani thina kahlala sifakile thina sibonga umndeni wakwaQwaba abatana basezulwini sinomunye umndeni thina ngoba lo Nazareth lokubangeniswa yiwona umkhulu kaMfundisi sasinobaba omkhulu nje emndenini lo baba omkhovena ukushuthi ubaba omdala ubaba omdala wayenemthetho ayixakile engakholwa ndawo athi inkosikazi kufuneka inhloko ekhanda athi inkosikazi kayifinqi ingubo kufuneka zehle zezansi kodwa lo baba engakhona athi unkulu unkosikazi wakufaka umqulu nje bengakholwa nje umama wakhona engakholwa kodwa uNkulunkulu batana basezulwini wayenza isimangaliso engathi mase ngifika kule ndawo ngathi hayibo nansi into engezibukhulu ngobhuti omdala ngiyibona lapha ebuhleni la kanti kwenzekani mina batana benkosi cela ningadinwa imqulu nje emakhosikazini iyafuneka inhloko nje iyafuneka batana basezulwini umama nje mayiganile kodwa nabageza abakhanyana inyaka nabageza abakhanyana inyaka thina lasizinto ezimhlabeni sasingachopha singakazi nomthetho kaShembe sasingachopha baba bengane uzungebi noma ngabe usukudla kuthi baba akekho lapha endlini usuke yebo ake ngebe ngibeke ngithe idolo phansi lama esukudla kwababa umama yakhoqa akukho baba phela ngoba kuthiwa umama wasukudla kubani wafika weba uthi ngoba akekho ake ngibeke ngimi wathi bamethe kuvula ukudla ethi yakudla kwakhuluma izwi lathi kungakudla kungcolile nayizwa lonto ngabona ngoba ngisalukazi yami kunobaba omncane ekhaya ubaba omncane nje ngagane ingane yena osephilayo ekhaya uma ingane zingekho sengaphatha namadolo ngifike lapho mase ngisukudla endlini yangasedla azikho ingane ngifike ngibeke phansi eqaleni ebese ngiqalela sengiguqa ngoba lizochitheka phela ithile sengigugile ebese ngithatha ithese ngibeka ngithi ngoba phela kuthiwa siguqa umfowabo lona umyeni wami thina ke sasilonhlobo ukuthi abafowabo siyabahlonipha baba bengane zethu ungasho ukuthi ngizohlonipha lo oqondene nami sihlonipha yonke into ekhona lapha egcekeni yonke into ekhona emndenini ngiyamcelela ingane zami ukuthi nenze umthetho kaShembe nenze uzokuyalahlwa nento omzwayo kodwa wena uphelele ngenkani uyenze ngenkani yena ngithiwa umakoti waye ubaba sehambile sesilungweni umakoti dama ehambe yothesa ehamba ukuphatha kahle ingane zami akuve kumnandi uhamba ungayisoli endleleni yakho kuthi umakoti dama ehamba yothesa kanti umakoti wazi into yothesa itheza kanjani ahamba umakoti yothesa kuthi afike lapha umakoti ehlathini ngelinye la ngoba uShembe ngamesaba uShembe batana basezulwini kuthiwa bathi behlezi phansi kwesihlahla bahlezi phansi kwesihlahla kusho sebaba nesihlahla sabo uthi uzotheza sofa esihlalela kuthiwa bathi behlezi ngelinye la kwavele babona kuyigatsha lomuthi lawela phansi mase liyigatsha lomuthi bangalinaka kanti ilanga lokumama uzokhulela akhulele umama ayithole le ngane ikhule ingane mesikhulile ingane misiyashona misishonile ingane bayibeke ngaphandle bathi bayibona ingane biyibuzodlala nezala ekhaya bayibona ngamehlo enyama bathi bayibona ingane biyibuzodlala la ekhaya baqhubeka bahamba indawo beyinyangeni beya kuyo indawo le ngane ayivaleki wakho nobalayela uShembe bahamba baya kuShembe kuthiwa futhi uShembe uma ngitshela iqiniso leli umakoti uzongixosha wathi cha wathi namakoti kanti manje ufike ekhaya iqhamuka ingane uyitshela ingane ukuthi ayihambe uyitshela isibongo sayo ukuthi ayihambe esibongweni sayo
nangampela kuthiwa bahamba bathi uma befika ekhaya aqhamuka ingane wayitshela isibongo sayo kuthiwa yanyamalala ngalelo langa abantwana basezulwini. Manje ke nabangakatholi imishado abantwana basezulwini abamesaba uNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna kumesabe ngoba konke ekwenzayo wathi kuthiwa wathi uShembe yabona mhla uhlezi lapha phansi kwemuthi sengiyashiya lapho walibona igatsha lawayo kuthiwa wavuma unkosikazi wathi wangayiweleka kwakuyimina lo ngithi ngiyanethusa ngayibheka lento ngathi hayi kulikhuni kube kaShembe abantwana basezulwini kodwa siyayicelela ukuthi uNkulunkulu asikhumbule sezibone ngosuku lokugcina abantwana basezulwini singashiswa amalanga kanje kodwa ngelinye ilanga uShembe singamboni. Siyayicelela ukuthi uNkulunkulu akasenze senze okuzothandwa nguye ngelinye ilanga simbone ekhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga. Lowo musa siyawufuna kube siwubone singene kuwo abantwana basezulwini. Siyacela uNkulunkulu ngikelela nabantwana bakwethu abantwana basezulwini abangakayiboni le ndaba enkulu kangaka esiyibonayo thina kodwa bese ngibancoma ngesinye isikhathi ukuthi cha noma bengakayiboni ngelila uNkulunkulu uzobabonisa yona. Ngoba abasho ukuthi bakuqhisha wena ukuthi ngoba wena uyiNazaretha. Yilona kade lapha nje bale bambonile ubhuti nje oyigundeleyo kade ngithathe ngemoto yakho angiletha la bona bakhola lezi inkonzo lezi sasindisiwe kodwa masufikile wena benza show yazi abuza ingane yakho ukuthi anti noma sekuphekwa namhlanje usukusaza ukudla ngathi cha okuphekwe ngesabatha nje mina kakuhle futhi okuphekwa manje ilanga seshonile nje ngolesihlanu ambiye ngisakudla nganza kwethu mama ngathi zombili ithi uma wayasebenza ithi ngane ngiyapheka manje uanti akakudla ukudla okuphekwa ilanga seshonile. Manje ke nakulokho ngisho ukuthi hayi ngelila ngabayobona ukuthi lapho silandela khona kanti ubalo silandela abantwana basezulwini. Ngicela ukuhlala nezathu abantwana basezulwini noma indawo kaNkulunkulu ziningi kodwa ngiyacela ukuthi ngehlele ngezathu abantwana basezulwini. Inkosi ibuseni kuzulu. Siyabonga abantwana benkosi. Amazwi sesiwaphe umkhokheli wenkosi ayimvuselelo namazwi ayinkuthazo ukuthi sihlale sazi ukuthi uShembe uNkulunkulu. Sobuyisela umsebenzi kaNkulunkulu ngesizabelelo 5:9. Inkosi ibusise ukuthoba kwabangcwele. Nazaretha ake uyimele Musa Mugagini loku digezile ebusweni bako loku digezile ogubi ebusweni bako aloku ebusweni bako. Bakono kulu
ebusweni bakho Shini bakho ngamukelela Ake ungithobe Ungithobe ebusweni Ebusweni bakho Ngamukeleke Ake ungithobe Ungithobe ebusweni Ebusweni bakho Ungalihlanguli Awigama lami Encwadini yokuphila Ungalihlanguli Awigama lami Encwadini Ungalihlanguli Awigama lami Encwadini yokuphila Ungalihlanguli Hlanguli igama lami encwadini yokuphila zikhumbule Nkosi Nkosi izivumelwano zikhumbule Nkosi Nkosi izivumelwano ozenzile wena wedwa ngalomusa wakho ozenzile-ke ozenzile wena wedwa ngalowo musa wakho ozenzile wena wedwa ngalowo musa wakho ozenzile ake wina wedwa ngalowo musa wakho lokho ngikonile mina ngokweduka kwami lokho ngikonile mina ngokweduka kwami akusikho okwami ngedwa kungezitha zami akusikho-ke kwami ngedwa kungezitha zami akusikho kwami kungezitha zami akusikho-ke kwami ngedwa kungezitha
ngezitha ngezitha zami zitha zami ngikhumbule Nkosi Nkosi noma ngizonile mina mina ngikhumbule Nkosi noma ngizonile mina angayiphula imithetho yakho ngokuthanda izono ngayephula imithetho yakho ngokuthanda ke izono Asibonge sonke.